Wena ungasho ukuthi wena weningi, upastor wezwe, upastor weningi, upastor wesizwe, sibe nje udaba lamaphupho. uNkulunkulu engathi kuyakulonda ekubusisa, uNkulunkulu ekuvikele, ekuphumelelise kona konke okufunayo empilweni. Subscribe ulike le video le bese uqinisekise ukuthi you become a member. Ikhona ilink ongayisebenzisa lapha ngezansi, lokho kuyokuvumela ukuthi ufake at least R9.99 every month. Khona na account number ongayisebenzisa, ikakhulukazi ukukhombisa appreciation of what we do for wena. Usiyanda Danisa uli amen pastor. Cela ukubuza kusho ukuthini ukuphakela umuntu wesifazane wangakini ekufela ngamathe. Ngiyabonga. Ukufela ngamathe, ukukhafulela ngamathe, to spit on someone. So ukufela ngamathe, ukukhafula ngamathe noma to spit on someone else. So asisho kanjena ke. Into oqala singayisho la sizothi thina okokuqala efuna sikusho ukuthi uma ukhafulelwa ngamathe, ukukhafulelwa ngamathe kuwuphawula uhloma ukhafulelwa umuntu owamgcina kudala. Lungasho ukuthi ke nobabili nizojabula futhi nibe nesikhathi esimnandi uma nidibana maduzane. Number 2, uma ukhafulelwa kuwuphawula uma ukhafulelwa umuntu ngamathe. Lusho ke ukweyiswa, lisho indelelo, lisho intukuthelo, lisho nenzondo lomuntu noma omunye umuntu asuke nayo ngawe. Matthew 26:67 base bemkhafulela ngamathe, bemshuduza, kepha abanye bamukula. Number 3, asikusho futhi ukuthi uma ukhafulelwa ngamathe kuwuphawula bekakhuluma ukhafulelwa umuntu ngamathe. Lungabe lusho ukuthi ke kumele uqaphele kungenjalo nizoxabana uma nihlangana nalowo muntu maduzane. Number 4, asithi thina ke uma uphupha ukhafulelwa futhi kuwuphawula uma ukhafulelwa umuntu ngamathe. Lungabe lusho ukuthi lo muntu unokucasuka, unokunengeka, unamagqubu noma ke unobutha futhi ufuna ukuziphindiselela kuwena. uJob 30:10 bayanengwa yimi, bemi kude nami, abayeke ukungikhafulela ngamathe. Asisho futhi ukuthi okwesihlanu uma uphupha ukhafulelwa ngamathe kuwuphawula uma ukhafulelwa umuntu ngamathe. Lusho ukuthi kumele uqaphele imizamo emibi yokungcoliswa ngesichitho. Khumbula ukuthi uma ukhafulelwa umuntu ngamathe, amathe ngenzeka abe isikhwehlelo esithile esingabe sesiveza isichitho. uLeviticus 15:8 ithi ke uma ocucuza emfela ngamathe ohlambulukileyo, yena kuya kusihlanza izingubo zakhe, ageze ngamanzi, abe ngongcolileyo kuze kuhlwe. Yabona ke. Kanti sithi thina futhi okwesithupha uma uphupha ukhafulelwa ngamathe kuwuphawula ubike uma ukhafulelwa umuntu ngamathe. Lungasho ukuthi lo muntu ukhombisa ukungathokozi ngoba ke mhlawumbe ungazange wafeza isifiso sakhe, kunongazange wenze into abilindele ukuthi uzoyenza. Deuteronomy 25:9 umkamfowabo uyakufika kuye phambi kwamalunga, khumula isicathulo onyaweni lwakhe, amkhafulele ebusweni. Uyakusho ukuthi kunjalo kumuntu ke ongayakhiyo indlu yamfowabo. Yabona. Number 7, siyaphetha uma sithi uma ukhafulelwa ngamathe kuwuphawula futhi uma ukhafulelwa umuntu ngamathe. Lungasho ukuthi ke lo muntu uzokuthela ke ngehlazo, maybe akwehlisa isithunzi okanye uzokululaza ungalindele. Isaiah 50:6 ngani kabashayi umshane ngesihlathi zami kubo abahluthula isilevu, angibusithelesanga ubuso bami ekuhlazisweni nasekufelweni ngamathe. uNkulunkulu engathi ngakulonda ke usabheka lomfanele usoqoshiwe sikulethela wona uthinta nje udaba lwamathe. Amathe angasho izinto ezimbi nanesichitho, sikuvezile ukuthi angaziveza isichitho umuntu ezokukhafulela ngesikhwehlele nje ukuthi bang ngesikhwehlela wena. So siyabonga ke, be blessed. Ungakhohlwa ukwenza okubalekile ukusubscribe nokulike le video, nanokuthi ke bese ujoyina lapha na kuleya link engezansi ngoba ke kunolwazi osukulicosha la kuthina bese ukhombisa iappreciation nesupport.